Hayibo, ngiyayibona yini iphethini eza ngayo Champions League? Ngiyayibona yini iphethini eza ngayo iCAF Champions League? Mase nibheke lapha. Semifinal yokuqala versus Mamelodi Sundowns neEsperance. Esperance yawu number 1. Esperance yawu number 1 kwigroup yayo. ISundowns ke yayiphuma number 2. Yawina iSundowns. Kuthi iHal Hilal yayi number 1 kwigroup yayo. IAl Ahly yabu number 2 yawo kwigroup yayo. Yawina iAl Ahly. So kuma semifinals kuyodlala iSundowns versus iAl Ahly yabo iEgypt versus South Africa. Mase siza la MC Alger yayi number 2 kwigroup yayo. Orlando Pirates yayi number 1 kwigroup yayo. Igame ake izodlala namhlanje igame yakhona. Mase ukuthi Pyramids FC yayi number bani? Yayi number 2 kwigroup yayo iPyramids FC. Asfar le bidlala nayo yayi number 1 kwigroup yayo. Asfar yenze njani? Ishayi iPyramids FC. Yabo, asazi ukuthi Orlando Pirates izoyiphula yini iphethini namhlanje. Because last game Orlando Pirates yadlala neMC Alger idlala away yawina 1-0. Yabo, njengoba idlala away nje bawina 1-0. But ke mase sibheke la kuma semifinals mekwenzeka iwin Orlando Pirates, I'm not saying bazodliwa. Yabo, I support Orlando Pirates, ngilale ngasi skipper seyimanga. Mekwenzeka Orlando Pirates iwina kule game le izodlala namhlanje. Ama semifinals kuzoba ama semifinals eSouth Africa versus Egypt. Pyramids FC i-team le enginaso isikhathi eside isunguliwe. I think yasungulwa ngabo 2018 2019 if I'm not mistaken. Ungangiresearchela ungitshele kuma comments. Yebo, Pyramids FC i-team edlala ngempela. I-team mina ngokwami engiyibona ukuthi ingayinikeza inkinga Orlando Pirates. Yebo, ingayinikeza inkinga but ke menginabadlali enginabo. Yabo, abadlali enginabo emuva bangakwazi ukuyistop. Yabo, they are very good in attacking. They know how to score goals. In their first leg they scored amagoli ala ko4 if I'm not mistaken. Yabo, so bayakwazi ukudlala, bawina ngo4-1. Yabo, bayakwazi ukudlala bona. So njengoba udlala nePirates kumele benze sure ukuthi bayakora. Because maybe ngakora mase kiwe esigodini izoshuba. Esigodini akuphumi nomba. Kancane uthi uphume esigodini. Yabo, se ade sasiyibuka igame iSundowns neAl Ahly mfuqamanga. Akukona okokuqala siyibuke igame iSundowns neAl Ahly. Yabo, asazi ukuthi yipi ezowina but I see Mamelodi Sundowns iba ne-edge over iAl Ahly. Yabo, I see Sundowns ishayi iAl Ahly. I see Mamelodi Sundowns going to i-final. Yabo, even though bewinile izolo, it was a questionable win because of the VAR. They took 5 minutes investigating that offside. Yabo, asazi ke wena you can judge indlela uyibona khona le offside, but for me, yabo, at least the South African team won. At least, yabo, I want to see izinto ezikanje kuzobe kokuqala ke sibona ama team awu2 ase South Africa edlala kuma semifinals eCAF Champions League. Yabo, menikhumbula kahle back in 2020 when Kaizer Chiefs, I think 2020 or 2019 lapho nje, when Kaizer Chiefs reached i-final. When Kaizer Chiefs reached the final bedlala neAl Ahly, lapho iSundowns ayikwazanga ukuya kuma semifinal, basala kuma quarter final. Yabo, so banethuba lokuthi siyibone yenzeka okokuqala kule season. Sibona ama team awu2 ase South Africa idlala kuma semifinals. If Orlando Pirates wina namhlanje, so bona ama team ala eSouth Africa edlala kuma semifinals eCAF Champions League, maybe even ifinal. Yabo, it's either sobona ifinal yase Egypt noma sobona ifinal yase South Africa. Yabo, and ngajabula impela mase ngibona ifinal la eSouth Africa. Angazi noma ngadlala ama league abe mabili. Yebo, komele kuhlalwe phansi kukhulunywe kuthiwa cha akube nje ilege eyodwa. Singaloku siyalina le kuvele ukudlalwa nje ilege eyodwa. Lento lo uthi idlalwe eOrlando Stadium asiyathathwa futhi iswe le Loftus. Hayi angizwa kahle mina but ke ngezwe ngani madoda. Yebo, ngifisela izinhle zami namhlanje engathi bangadlala kahle bayibisele bangakhohlwa phela ukuthi noma beyiwina babuye bayakhumbula ukuthi badlala neteam ekwazi ukudlala. Yabo, MC Alger akusiyona iteam ongayithisa kancane nje. Yabo, because njengoba nibona mengenzeka siwine iPyramids FC iyona ezobidlala igame ehome. Iyona igame iyona izodlala kuqala iPyramids. Yabo, izodlala kuqala izosihosta le Egypt. Thina sobe sidlala away. Menikhumbula kahle sadlala kanjalo against iMC Alger. Yabo, so let's hope njengoba siyodlala njengoba bezosisa le away mekwenzeka siwina sizokwazi ukuyishaya futhi sishaya ngokuqhwasha mase sifika la siphinde senze lezo. Iyadlala phela iPyramids, so angimele siyizele ngobuso.
but ke ungangitshela wena i-score prediction sakho sematch namhlanje Orlando Pirates versus i-MC Alger yabo, because kumele siwambeke lempahla le kumele asethwe namhlanje ama-semi-finals yabo, basinikeze nama-dates sibone ukuthi kahle kahle simincela into yanini kahle kahle, because siyafuna ukuya kwi-final. Sagcina nini ukuya kwi-final ye-Champions League? Sagcina nini ukuya kwi-final ye-Champions League? Sagcina nini ukusithatha istar? So I trust Jose Rivero nabafana ukuthi they delivers the second star. Mamelodi Sundowns, they are also on a journey of reaching a final and win a star. Sekuphele 9 years ku-Sundowns ingafiki kwi-final, so bayafuna ngempela. So i-Al Ahly nje ayeprepare ngempela ukuthi babavimbe, because angiboni bazokwazi ukuyivimba i-Sundowns indlela edlala ngakhona right now. Ngoba angiboni bazokwazi. On top of that kunoMotsepe ke obafandayo yabo, beba nenkinga. uMotsepe uyasho ukuthi hey, ningalivumeli lo goli.